Hey hey hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Sekuvele ukuthi ungeniswe kwesinye sezibhedlela zaseThekwini egula kakhulu umlingisi woZalo uSiphelele Mzimela. Le ntokazi elingisa indawo kaMazaza kuZalo emidlalweni esibaye iphinde ilingise indawo kaKentucky. uSiphelele ngeledlule kuvele ukuthi waqale wangazizwa kahle eqopha emidlalweni esibaye. Kuthe ngoLwesihlanu lapho kuqoshwa khona uZalo, isimo sakhe bese sisibi kakhulu njengoba bephalaza esho nokuwa ngenxa yesiyezi. Umthombo weSolezwe uveze ukuthi ngoMsombuluko lo mlingisi uvele waquleka wangabe esaqhubeka nokusebenza. NgoLwesihlanu kulapho kucace khona ukuthi akaphilile neze njengoba wayelokhu ephalaza kungacaci ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngoMsombuluko sekuthiwa ufike wavele waphuthunyiswa esibhedlela ngemuva kokuquleka okuyinto ethusa abaningi okugcine ngokuthi abaphathi babiza abalingisi babatshela ukuthi ngeke aze abe khona emsebenzini, kuchaza umthombo. Omunye umthombo uveze ukuthi le ntokazi ngesikhathi ifika esibhedlela odokotela bayixilonge bathole ukuthi izithwele. Odokotela bafike bamhlola konke bathola ukuthi uguliswa ukuthatha isisu. Angisazi isimo sakhe manje ukuthi sinjani, kodwa uhambe isimo sakhe sisibi kakhulu. Kuthuke wonke umuntu embona equleka njengoba wazi ukuthi senibhale kakhulu ngokugula kwabalingisi kwalo mdlalo, kuchaza umthombo. Ethintwa uSiphelele uphike walala ngomhlane ukuthi uke wagula. Ngiyaphila mina bo, ubani lo oqamba amanga angaka, kubuza uSiphelele maqeda wavala ucingo. Uthunyelwe umyalezo ebuzwa ngezinsolo zokuthi uzithwele kodwa wangaphendula.